Sanibonani nginguDev Vignesh Kanagabasan, umcebisi omkhulu wezifo zenhliziyo e-Apollo Main Hospitals, Grains Road. Namuhla ngithanda ukukhuluma ngokubaluleka kwe-primary angioplasty ekusindiseni izimpilo kubantu abahlaselwe yisifo senhliziyo kanye nalabo abanezinga eliphezulu likakhalisiyamu futhi abanokuvinjelwa okukhulu emithanjeni. Ubuchwepheshe obusha bufike kanjani? Kuma-angioplasties angakwazi ukwelapha iziguli kanye ukuzenza zibe ngcono. Okokuqala, ukuhlaselwa yinhliziyo kuyinkinga enkulu yansuku zonke. Njengoba sibona ezweni lakithi, sezihambile izinsuku lapho isifo senhliziyo okwaziwayo ukuthi senzeka ikakhulu kubantu asebekhulile. Manje ayikho iminyaka ephephile ekuhlaselweni yinhliziyo. Ngisho nentsha engaphezu kweminyaka engama-20 enguthithi nayo ihlushwa isifo senhliziyo. Ngakho-ke usho ukuthini ngokumelwa yinhliziyo? Ukuhlasela kwenhliziyo sekuphelile ukuvaleka okungu-one 100 kwemithambo eya enhliziyweni. Ngakho-ke ngokwemibandela yezokwelapha sikubiza ngokuthi i-myocardial infarction. Okuzokwenziwa uma kunjalo iziguli ziba lapho iziguli ziba nesifo senhliziyo kuba kusongela ukuphila futhi kuhilela ukuphila. Ngakho-ke kufanele basondele isibhedlela enezindawo ze-cath lab kanye ukunakekelwa kodokotela benhliziyo ubusuku nemini. Ngakho-ke lapho isiguli sifika ngokushesha egumbini lezimo eziphuthumayo, sikubiza ngokuthi isikhathi somnyango no-ibhaluni, lapho kufanele sibe khona imizuzu engunenethi ubuhlungu besifuba. Ngakho-ke ngokushesha sinakekela isiguli, senze uphenyo oluyisisekelo bese emva sazisa isiguli sithatha siyisa isiguli e-cath lab. Ngakho-ke umzuzu ngamunye esilibazisa ngawo ukuhlaselwa yinhliziyo, imisipha iyathinteka futhi izinkinga ezisongela ukuphila zingenzeka. Ngakho-ke uma sesingene ngesondo ku-cath lab, senza ngokushesha i-angiogram ekhombisa ukuthi ukuvimbeka kuphi. Futhi ngokushesha ngemva kwalokho kulandelwa i-angioplasty eyinhloko. Lokho kusho ukuthi thina sidlula ocingweni ukunwetshwa kwebhaluni bese sifaka i-stent. Ngakho-ke le stent ivame ukuchoboza i-block odongeni lomkhumbi futhi ukugeleza kwegazi okuvinjwe ngokuphelele kuyaqala kabusha. Ngakho-ke akukho lutho olujabulisa kakhulu kudokotela wenhliziyo kokungenelela kunokusindisa isiguli sokuhlaselwa yinhliziyo. Ngaphandle kwama-angioplasty ayinhloko, kukhona enye ingxenye yeziguli ezifika ngokuzithandela ukuze zenziwe i-angioplasty futhi abanye abantu abadala banezithambo zegazi ezinamatshe amaningi e-calcium. Okusho ukuthi kune-calcium eqoqekile ngaphakathi odongeni lwethambo lwegazi. Ngakho-ke lezi ziguli yizo thina esidinga ubuchwepheshe bamuva ngendlela sine-plough eningi, imishini engashintsha iplaque, i-CAL-U, yehlise umthamo we-calcium bese sikwazi ukuletha i-stent. Uma singawasebenzisi lamabhizinisi wobuchwepheshe, okungenzeka ukuthi singangena senze i-angioplasty evamile, kodwa i-stent uma ingavuleki kahle, kungaba ukuthi isiguli singabuya siphinde sibe ne-restenosis noma kube khona i-stent thrombosis. Ngakho-ke ku-Apollo ngikhethekile ekwenzeni enjalo iziguli ezinjalo lapho sifuna khona sisebenzisa isiqondiso sesithombe isikhungo ngendlela ye-EVAS, i-intravascular ultrasound noma i-optical coherence tomography, okuyinto ifana nekhathetha enekhamera ngaphakathi futhi siyethula ngaphakathi futhi singabona lapho i-artery can i-calcium itholakala khona.
Ngemva kwalokho, singakwazi ukwenza bese siba namaplaqwe ahlukahlukene izisetshenziswa zokuguqula i-calcium njengamabhaluni okusika, umfutho ophezulu, amabhaluni angathobeli imithetho. Bese sinemishini yokusika i-calcium efana ne-rotablator futhi sine-orbital atherectomy kanye ne-intravascular lithotripsy. IVLI siyibiza. Ngakho-ke zonke lezi izinsiza engisebenza kuzo ngokukhethekile futhi sikwenza ku-Apollo lapho silungisa khona iplaqwe. Ngemuva kwalokho sifaka ibhaluni isilonda bese siletha i-stent. Ngemuva kokwelula i-stent bese siyaphuma. Ngakho-ke, ngokusebenzisa umhlahlandlela wesithombe kanye nalobu buchwepheshe bamuva, singanikeza umphumela omuhle kakhulu, umphumela ongu-100 esigulini futhi ukuze imiphumela yesikhathi eside ibe mihle ilandelwe ukwelashwa kwezokwelapha.